Right. Sesiwachazileke ama-definitions. Bakithi kulalelisise lokho. Ama-definitions ethu ka-sine, no cos, no tangent. Those are the three basic ratios. Uyawadefine ngamagama, names. Uphinde uwadefine ngama-symbol. Nanka ama-symbol ungafakile laphayana. Or letters. Ngase ngithi bangawusebenzisa u-theta, no beta, no alpha, no omega, no A, no B, no C, no Y, no Z. Konke lokhu kuhama variable kumele ama spatial angles noma ama angles athile. Ingakho sengike ngakukhombisa ukuthi uma sizosusa ubeta sifaka u60 sizoba no sin 60. Uma sisusa utheta sifaka u60 sizoba no sin 60. You understand leyo nto? Ngaphinde ngakukhombisa in a right angle triangle ukuthi how do you derive lezi zinto. Number 1. Number 2, how do you get ulithola kanjani ubude beside uwanikeziwe amanye. You must always go back, hamba buyele emuva ku theorem of Pythagoras. Uyosebenzisa theorem of Pythagoras ethini iside elide mawulisquareisha isquare seside elide lilingana namanye amaside amabili uwahlanganisile nawo uwasquareishile. That's a theorem of Pythagoras. So le information ela igcine uyazi, we understand. It's like mangase ngikhombisa u30 lapha. U30 ngeke ngisamenza ngoba it is from this one now. Athi yabona lo. It's from this one now. Ngeke usashintsha. If you look at sin 30, okay, uzothi omunye y la kube u3, y lapha kube ukuthi. Angithi sithathe thina equilateral. Ngisho ungayenza ama-side kube o1 1 1, ngisho ungayenza ama-side abe o2 2 2 ngoba nje equilateral ayalingana. Ngisho ungenza kube o5 5 5 10 10 10 akunacala kuyophuma i-answer efanayo. That's what you must know. Ngiyokuprovela lokho ngelinye ilanga ukuthi njengoba besebenzise u3 3 3 ake sisebenzise ke manje u555 bese sithatha ke okugodwa sikufaka kwi calculator okunye sikufake kwenye kophuma amalokhuzana afanayo. Okay, now ngifuna ke sisuke nalawa awu3 a basic. Sesiyaphike nawo siyo establisher or rather deriver noma formulator esikubiza ngokuthi ama reciprocals. Reciprocal. Angiqale ngichaze yona ke reciprocal kodwa bese ngeke ngayichaza. Ngithe i-reciprocal is the same number kodwa leyo number isibhalwe upside down. Uyayizwa into engishoyo? Uma angithi kusuke kufanele ngithole mina u1, kusuke nje kufanele ngithole u1. Uma benginikeza u-2, i-reciprocal ka-2 u-times 1 over 2 o negative ukuze lento inginikeze u1. Uma ngino-2 over 3, i-reciprocal ngizomultiply ngo-3 over 2. Uyabona ukuthi uphawu alushintshi kwi-reciprocal. Uphawu alushintshi kodwa kuphenduka inamba ngendlela ibibhalwe ngayo 3 over 2 2 over 3. Athi yabona lapho alushintshi. And therefore njengoba ke sizolokhuza sizofunda ama reciprocals kwazi ke wena ukuthi every number osuke uyinikeziwe it's always divisible. Idivideka ngo1. So sizokwenza ama reciprocals ke. Uzobona ukuthi ama reciprocals alula kanjani mawu understand le yanto. Sithe nje mawubona igama elithi sin wena khumbula ukuthi is an opposite side divided by the hypotenuse. Leyo nto kune right angle esuke ikho. Mawubona ukuthi cos adjacent, mawutan it's opposite over the adjacent. Asize ke kuma reciprocals ke manje. Uma
ngikunikeza inumber ewu-sine of an angle like this, bese ngithi nginikeza i-reciprocal yale number. Okay, angithi le number u-sine theta, ngithe kuwena inumber nje osuke uyinikeziwe it's always over 1, so i-reciprocal will be 1 over 2. Athi yabona nalapha u-sine theta over 1 kusho ukuthi i-reciprocal yakhona, i-reciprocal yakhona izoba ubani ke? U1 over sine theta. U1 over sine asibuka usine ke la, kusho ukuthi thina sinani ke sino 1 over, siyabona, opposite divided by hypotenuse, ama-side lawo. So uma une-number uyidivide nge-fraction, i-answer yakho igcina i-number 1, uphawu lokudivide, multiply, division, it's hypotenuse over opposite. Buka ke manje ukuthi sekushintshe yonke into, isithi hypotenuse over opposite. Angithi yayibona la, hypotenuse over opposite. Ngithi ke uma i-sine i-opposite over hypotenuse, kodwa wena mawusuthi 1 over sine sekuphuma u-hypotenuse over opposite, uyakuzwa nawe, opposite over hypotenuse, ekugcineni hypotenuse over opposite sekujikile, fanele lishintsheke igama. Malishintsha igama lizothini? Lizothi cosec of an angle. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi la ngibona khona wena kunesidingo ngamsebenzisa lo. La ngibona khona wena kunesidingo ngamsebenzisa lo. Ngenye indlela u1 over lo wilo, therefore u1 over lo wilo waya. Angazi noma abantu hayayizwa yini bakithi lento engisho. Ngizama ukwenza isibalo la ngamagama. Nanku sine. Masu uchaza uthi opposite over hypotenuse, O over H, O over H, O over H. Right? Kodwa ngoba sesifuna i-reciprocal impendukezelo, sithi le number le ukuziphendukezeleke, le number le iphenduze u2 ukuzephenduzeleke, sithatha lo 1 ongezansi siubuyisele ngaphezulu, u2 yaze ngezansi, sithatha lo 1 ola siubuyisele ngaphezulu, bese kuthi lo eze ngezansi. Uma sekunje uno 1 over lento, but lento i-fraction udivide ngayo inumber. This is how you operate ama-fraction. Ekugcineni answer oyitholayo ayiseyena u-O over H, seku-H over O. Ngithi ke sekushintshile, beku-2 manje seku-half, ngeke amagama afane, sesiqambela inye igama ke cosec. Ngenye indlela mangibona lo ngiyakwazi ukusebenzisa lo, mangibona lo ngiyakwazi ukusebenzisa lo, noma lo u1 over lo, noma lo u1 over lo. Mangithi nje lo ngithatha lo 1 ngubeka la ngaphezulu njengala kuphuma lo, mangithatha lo 1 ola ngubeka ngaphezulu kalo kuphume lo waya. Kahle kahle lento ithi lento ithi sine of an angle abasuke beyisebenzisile uyefana no 1 over cosec of the same angle, or cosec of the same angle uyefana no 1 over sine of the same angle. Lento imi kanje.
uma ungasuyi understand. La mina engiyobona khona usign ngibona kunesidingo ngingakusebenzisa lokho ngoba kuyonginikeza i-answer efanayo nale. Kanjalo la kukhona lokho ngakusebenzisa lokho ngoba kuyonginikeza i-answer efanayo nale. So that is how the reciprocal comes about. So i-reciprocal kabanike leyo ke i-reciprocal ka-sign. Ake sibuke ke reciprocal manje. I-reciprocal yani ye-cos. Ne-reciprocal ye-cos yenzeka ngendlela efanayo. Njoba ngichaza i-reciprocal. Ngithi kuwe i-reciprocal inamba oyibhalayo efanayo nale osukunayo kodwa isuke i-upside down, ongezansi engenhla, ongenhla engezansi. That is what sikubiza ngokuthi i-reciprocal. Ake sikuthathe sithi esikunikeziwe thina u-cos of an angle. Angithi siyamazi u-cos ukuthi njoba eyinamba kanje u-over 1 mase sithatha ke u1 over cos of the same angle. Lento izobe isasichazela into efanayo nethi sino1 kodwa i-cos yona by definition ithini? Ithi adjacent over the hypotenuse. Ngithi ke mawusunayo inje une number divided by a fraction. This is good as the number multiplied by the fraction upside down, which is the hypotenuse over adjacent. Lokhu kukunikeze bani uhypotenuse over adjacent. Lo mase ku uhypotenuse over adjacent sekushintshile phela because i-cos yona uqobo lwayo u-adjacent over bese siyaqamba igama ngoba sekushintshile. Mase siqamba igama lakho sithi u-secant, which is sec of the same angle. Siyayibona lento engisho, which is the sec of the same angle. Usec ke kusho ukuthi uma ngine cos of an angle is good as 1 over cos of an angle which is sec of an angle. Mangithatha ke usec ngithi 1 over sec of an angle. This one will be good as cos because cos over this is good as that. So that is how you find a reciprocal. Kuyobe sekusho ukuthi la ngibona khona ucos mina ngingawusebenzisa u1 over cos sec. Kusho ukuthi makukhona usec mina ngingasho ukuthi 1 over cos ukuze kuphume ucos, ukuze ngikwazi ukusebenzisa ucos mangibona usec. Kanti usec ngiyakwazi ukuphendulela ngokuthi ngithi 1 over sec is good as cos. So that is how we find another reciprocal. Neyesithathu sizoyithola kanjalo. Bese sithi ke i-reciprocal ka-sin u-cosec of an angle. Cosec of an angle. That's a reciprocal of that. Endaweni yalo I can use this. Endaweni yalo I can use that. This is 1 over sine of an angle will be equals to that. La ucos
will imply the same. 1 over cos of the same angle will be equals to sec of the same angle. Kanjalo nala 1 over a tangent of an angle will be good as cot of an angle. So these are the reciprocal. Kushuthi mina mangabe sengithatha u1 over cot utan, u1 over tan ucot. Yabo? Ziphambana kanjalo lezi zinto. Kanjalo ke noma usuwenza ngama spatial angles. Noma usuwenza ngama spatial angles. So, eka 30 no 60 you only use or you use an equilateral triangle. Then busuwathola wonke ama spatial angles akho. Like usine 30. Usine 30 will be this over that, which is half. This divided by that. If I take usine 30, sine 30 degrees, it's good as opposite, which is 3 over 2 divided by the hypotenuse. 3 is over 1. So this becomes 3 over 2 multiplied by 1 over 3. Lower cancel lokusale no 1 over 2. That is why ngithi whether you use 3, 2, 4, 5, 6, 7 as the length njengobude bamaside akho uyoyithola ifana. Ngeke ishitshe. So uma uderive usuku derive lawa awu 3 because lawa awu 3 these are fundamentals. Lawa awu 3 are basic. Iwona okufanele uwazi. Uwazi kanjani lawa? Uwazi ngencazelo yamagama. Kanjalo uphinde uwazi nangencazelo yani yama symbol y over r, symbol x over r, symbol y over x. Those are the symbols, right? Bese uphinde ubazi ngamagama. Amagama opposite side over adjacent side, adjacent side over the hypotenuse side, opposite side over the hypotenuse side. These are the basic 3 trig ratios from which thina sibe sesikwazi ukuformulate noma to come up with noma ukuderive abakubiza ngokuthi ama reciprocals. Ama reciprocals. From that sesiwazi ama reciprocals. Sizokubhala kube njenge symbol ye rainbow. Wabadida ke manje umuntu. Mangithi sizokubhala njenge symbol ye rainbow. Njenge symbol ye rainbow. Ngisho ukuthi sizokubhala kanje. Symbol ye rainbow ke le. Symbol ye rainbow ithi sine of an angle ithi cos of an angle ithi tan of an angle bese ithi cot of an angle iqhubeke ithi emva kwe cot isinikeze sec of an angle emva kwe sec bese isinikeza cosec of an angle. Nansi ki rainbow yam.
Ama-reciprocals ahamba kanje. Ama-reciprocals ahamba kanje. Ama-reciprocals ahamba kanje. Okusho ukuthi ngaso sonke isikhathi engikufunayo noma ensuke ngifuna ukwenza, it's always 1 over. Mangifuna lo nginalo, it's 1 over. Kuzophuma lo. Mangifuna lo nginalo, it's 1 over. Kuzophuma lo. Angazi noma bayizwa abantu lento engiyichazayo na. Ngithi this is a rainbow sign. Kuya ngokuthi ubani engimfunayo. Ake sibuke between tan and the court. Uma sibuka laba bobabili, mina ngifuna ngino court. Ngifuna i-tangent. Kufanele ngithathe lo ngino court, ngifuna i-tangent. Fanele ngithathe lo ngithi 1 ngoba ngifuna lo over lo court. Kuzophuma lo ngoba u1 over court u1 over u-court uyi-opposite ye-tangent. I-tangent ithi y over x, kusho ukuthi u-court u-x over y. A number divided by a fraction is a number multiplied by a fraction upside down, y over x. And the answer is y over x, which is by definition is a tangent. Angazi noma uyabona yini lento engiyisho. Kuya ngokuthi mina ngifuna bani, nginobani. Uma ngifuna u-tangent kanti mina ngino court, ngithatha u-court ngithi 1 over court, bese ngithi u-court uyi-opposite kalo, so 1 over i-opposite is x over y. A number by a fraction, it's upside down, the answer is y over x. Y over x by definition of symbol is a tangent. Kanjalo mangifuna u-court ngino tan, u1 over lo, bese kuba upside down, which is x over y, which then will give me a court. So this is how we derive these formulas and these spatial angles. This is how we derive them. Now ngifuna si derive u45 ngoba after 30 there is 45, then 60, then we go to 90. All those are known as spatial angles. From 90 wena uya ku 180, from 180 uya ku 270, from 270 uya ku 360, from 360 uya ku 440. 90 plus 360 is 450. Jalo 540, 630, okay, and something like that. You always add 90. Ganti mawusuka ku 90 futhi uyakwazi uku-add 30 konke kuzovela lapho nakho kuzoba ama special, because u90 uyi special kanye no 30 uyi special. So when you add the two special, you will finally get a special again, which is 120. 120 is a special angle as well. So ngifuna ke manje siyokwenza eka 45. Siyayiderive nayo. Labe siderive eka 30 no 60.